babukeli bamaNazaretha Channel. Tushabuye Nkosi. Uyabona uma usuphendukile wakulokhu kukhona. Sengathi uNkulunkulu angakufaka nje amahalisi. Ubheke phambili ungabheki eceleni. Ngoba ngelinye ilanga emzini waseShowe kwakhona indoda ngesikhathi senkosi ilanga. Kwakhona indoda eyayigadile igade umzi nje kaNkulunkulu njengoba siyila isabelweni nje. Kungenzeka ukuthi la isabelweni ukhona umuntu ogade umzi kaNkulunkulu. Uma le ndoda igade umuzi kaNkulunkulu, ningathanda amaNazaretha ukuhlala ngabanye abantu noma bakhishwa abanye abantu esontweni kube mnandi. Uyazi ukuthi akuholo ukuba khona komuntu. Futhi sekhishiwe awutholi lutho. Yasuka insizwa kwamakhathini yathi insizwa kwamakhathini baba iyothiwa nje inkosi ilanga yathi insizwa kwamakhathini baba wathi baba yebo. Yathi insizwa kwamakhathini baba umkhizi wathi akazogada la ekhaya. Umkhizi akasagadi la ekhaya. Iyabuza inkosi ilanga ukuthi wenzani. Uthi baba usiyaqola. Yini lezo ifiso amaNazaretha ziyifiso zokuthi akhishwe esontweni. Uyaqola. Uthi baba engakamphendula vele athi uyavusa amehlo nangu umkhizi hamba lapha kude hamba. Athi nangu uyahambezeni. Wabiza umkhizi. Mayibiza umkhizi esenkosini ilanga wafika waguqa phambi kwenkosi ilanga. Ithi inkosi Mkhize. Uthi baba ngathi uzokwenzani la ekhaya. Baba wathi angizogada. Ithi nizwa kuthiwa usagadi nje wena usiyaqola. Abesethula umkhize ebheka phansi. Athula umkhize abheke phansi. Athula umkhize abheke phansi. Iphinde inkosi Mkhize baba. Ngathi uzokwenzani la ekhaya. Baba wathi angizogada. Ngisho kuthiwa usagadi nje wena. Sikhona ke isibindi amaNazaretha sesifike. Nakuwe sesifike. Nakubana khona nje isibindi sokugcina. Ngisho kuthiwa mhlambe uyalwa uyakufika yabona mase ufikele leso sibindi ulwa nje. Ufikele leso sibindi usuke sekufofayo lapho. Leso sibindi sayifikela lensizwa amaNazaretha amahle enkosini. Yayisithi lensizwa baba. What? Yeah. Wathi ngiyabonga. Wathi ngibonga kulo. Okwasi ukuzongivumela isono sami Nkosi kuwe. Nkosi siyangehlula lesi sono baba. Kodwa bengenayo indlela yokuthi ngise kuwe sivuma. Ngoba uNkulunkulu. Siyangehlula lesi sono baba. Ngicela uNkulunkulu angiqedele sona siyangehlula. Kodwa nje okukhulu kakhulu baba. Ngibonga lo okwasi uzongivumela isono sami. Iyaphenduka inkosi iphendukela kumakhathini uthi yamuza uthi uthini umkhize. Wayengasisho kwazi umkhize uthi umakhathini lo. Uyamuza uthi uthini? Uthi umkhize yebo ngiyamuzwa baba. Ithi inkosi njengoba uvumele izono abanye abantu. Uyosivuma nini esakhe isono? Njengoba wena uvumela abanye abantu izono. Esakhe uyosivuma nini? Ithi ke inkosi amaNazaretha ithi ke makhathini uthi baba. Abanje ngawe. Abapheleli kulomzi sikuwo. Njengamanje wena makhathini bopha imithwalo yakho ngoba wena uyeke isono sakho wazovuma isono sikaMkhize. Wayeke esakhe isono bekufanele uvume sona kodwa wazovuma esikaMkhize isono. Njengamanje ke bopha imithwalo yakho uphumpele masango nasephakameni. Izitha zikaJakobe
Kachawazi Wila How Papa Man Papa Man Anina Ma Africa How Papa Man Papa Man Papa Man I'm Africa Manazaretha sangathi uNkulunkulu angasephi ukholwa ke ngifunde incwadi kaFilipi Mayikhona ophethe iBhayibheli Filipi 3 evesi Manazaretha sangathi uNkulunkulu angasenza asenze uNkulunkulu Manazaretha Sibambelele kuleli vangeli. Ithi Nkosi inyanga yesulu. Wolibamba uzulibambe ngisho nangamasiko. Noma usubona ukuthi akuvumi kodwa ulibambe. Ukhona sayitholile? Yebo ngane. Kepha bazalwane bami. Kepha bazalwana bami. Asithe mathi sesijabule Kepha bazalwane bami jabulani enkosini Ithi le ncwadi kepha bazalwana bami jabulani enkosini Ukuba nje uNkulunkulu asilobele lokho esihlangene ngakho namhlanje. Akunzima kumina. Kuyena kakunzima. Ukugcina kilini. Kanti kuthina ukugcina. Xwayani izinja. Asixwaye imalazi. Xwayani izisebenzi ezimbi. Nezisebenzi ezimbi kasixwaye. Xwayani ukusika. Nokusika nje uqobo lwakhe asixwaye. Singabokusoka thina. Singabokusoka thina esikhonza uThixo ngomoya sithokoza ngaye uKristu Jesu singethembe enyameni ngiyabonga Manazaretha amathe enkosini sengathi uNkulunkulu angaba nathi ngithe ngizoba mfushane kakhulu bantwana benkosi isikhathi engikho sesishayile sesiphelile Sekuzofika la ngemakhona abafundisi benkosi. Ngoba imisebenzi mine angifuni nami ukugcineza inkosi kusise nokufika. Nkosi kusise ukuphakama kwebantu. Sabelele sesithathu. Nkosi
I was